Lalelani-ke bomakhelwane sanibona. So, ngifuna ukunixoxela le story lesi ngesiZulu ngoba simnandi ngesiZulu. But uma ungasi-understand isiZulu, sizosixoxa ngale kuNtando Mamdletshe Gwala. Uyabo? So sixoxa ngesiZulu la bese siya ngale kuNtando Mamdletshe Gwala siyosixoxa futhi ngesiNgisi. Yabo. So if you don't understand Zulu, don't worry. We are still to tell the story there. And ngalena sizosenza in details. Ne. Okwamanje ngifuna usixoxa nje ngesiZulu la kumakhelwane TV. So, iSunday World ithi angithi uyakhumbula ukuthi lo benalo baboshwa. Yabo. Baboshwa laba beboshelwa ukuthi lo uyena owathenga inkabi ezadubula lo. Uyabo. Angithi uyakhumbula ukuthi lo wadutshulwa over 2 years ago ephuma eklabini somewhere. Yabo. Wadutshulwa kodwa yena wangadubuleka, kwadutshulwa kubhekiswe kuyena, wangadubuleka kwadubuleka umngani wakhe. Engathi umngani wakhe kuze kube manje nje akakwazi ukuhamba. Base beyaboshwa-ke laba. Ukhumbula ukuthi ngenkathi laba beboshwa before umkhwanazi enze le ya family meeting ya Sunday. Uyabona? Mina yazi ngiyafisa ukuthi umkhwanazi ngabe le ya family meeting uyenza every Sunday. Yabo, every Sunday nje umkhwanazi sazi ukuthi silinde yena. Uyabo? Kungamnandi kanjani eSouth Africa guys masingathola leya meeting every Sunday. Baboshwe-ke laba. Baboshwe umkhwanazi-ke nje yabo besayitshela ukuthi hayi ubusy ngeWest la eKZN. Yabo. Kanti umkhwanazi ubusy national. Uyabo. Manje na-ke bathi mase beboshiwe laba waselona-ke umama wathola ibail noma ka 50,000 or 20,000. Wathola ibail, it doesn't matter ngoba vele imali encane leyo kubona ba rich labantu. Umama wathola ibail, ubaba wangayithola ibail, ubaba-ke usahlele ejele. Manje na-ke kuthiwa ngenkathi amaphoyisa ebopha lo ngoba phela yaqala yabopha ubaba yasibopha umama. Kuthiwa amaphoyisa ahamba aye endlini yabo laba bafika bayosesha. Uyabo? Basesha kwanezinto abayithathayo. Yabo? Kuthiwa bathatha amafoni, bathatha ngicabanga ukuthi nezibhamu. Uyabo? Mhlawumbe-ke ngingayi stand corrected there ngoba ngisazosenza nge-English ngizobe ngisifunda le story laphayana. So, you know. Base bethatha namawashi. Angazi-ke mina ukuthi amawashi aqhamukaphi. Ukuthi angenaphi. Ekudubulweni komuntu amawashi ayisengenaphi. Yabo. Angazi noma bese befuna ukubuka ukuthi ewashini isikhathi wasibuka kanjani ukuthi okay nimdubule ngo-8. Angazi nami amawashi ayengenaphi. Kunamawashi abizayo. Kusho iSunday Times. Kunamawashi abizayo. Athathwa amaphoyisa ngenkathi amaphoyisa ethatha izinto ekade sesha indlu yalapha bo2. Ngiyayibuza ukuthi kanti nani amawashi ngoba noThabo Bester lapha benoNandipha nabo bakhala ngamawashi abo angatholakali. Kodwa kasikho kuNandipha noBester. Now ithi indoda ngiyawafuna amawashi ami. Ngiyawafuna amawashi ami. Manje na yithi ngikuchazela-ke manje ukuthi le ndoda le ikhala ngani njengamanje njengoba iboshiwe nje. Ngoba ithi ngiyacabanga ukuthi njengoba ngibehind bars mina ngeke ngikwazi ukuthi ngidile nalento. Number 1, ithi lawyer yendoda. Indoda ithi ifuna amawashayo. Ithi ifuna amawashayo ngoba lamawashi ayabiza. Ngithemba ngiyibona le ndaba ngathi mina hawu. Ungathi uboshiwe uboshelwe icala eliserious kangaka wena ukhale ngamawashi. Amawashi kanjani kanti lawa abo benoThabo Bester. Yabo? Now-ke but sesiqhubeka le story ngathi mina nathi as South Africans we are interested kulamawashi lawo. We are interested. Uyazi ngobani? Ngoba phela njengamanje kuliwa necorruption angithi. And icorruption ayikho kuma politicians kuphela. Nala kwe-SAPS. Uyabona la kwe-SAPS
la ku-SAPS except for umkhwanazi izono nje kaMkhwanazi kulonyaka siyayixolela ngoba sifuna umkhwanazi abe-focused ukuthi yabo we have bigger fishes to fly. We have bigger fishes to fry. Ngishilo ngathi angikhuluma isingisi la kumakhelwane TV yabo. Nawo-ke ngithe mina mase ngiyibuka le ndawo emamashi ngathi no, as a South African, as a taxpayer, nami ngiyafuna ukwazi ukuthi apha amawashi ngoba nala ku-SAPS yabo ngaphandle mawumkhwanazi la ku-SAPS nakhona sifuna ofish aba-corrupt ayibona baphume, uyabona leyo nto. So uma ngabe iwashi ungathathwa ngumkhwanazi ayasinankinga abababophe, uyabo. Manje indoda ithi lalelani, buyisani amawashi ami ngoba mani ngawabuyisi kuzosuza ufudu uma amawashi ami ningawabuyisi. Manje ngiyayibuza ukuthi akuphi la mawashi, ubani lo nesibindi sokuligqoka iwashi laleya ndoda ngoba ayibo ubani ngempela waba nesibindi sokuthatha amawashi le ndoda. So vele nami ngiyavumelana nendoda, vele amawashi awabuye. Buyisani amawashi endoda ukuze sikwazi ukuthi sifocuse kuloko efanele sikufocuse kona-ke ababoshelwe kona, kodwa buyisani amawashi. Kodwa-ke phela nami angazi noma bawathatha yini amawashi, uyabona, angazi mina bengiyifundela isitori laphayana kwi-Sunday World. Now-ke iloya yendoda ithi 1 akubuyiswa amawashi, otherwise kuzohlanganwa ecourt kuzosuza ufudu. Iphinde futhi le ndoda ithi naku-ke futhi okunye kukhuluma iloya phela le yendoda yabo, indoda iboshiwe. Iloya yendoda ithi lalelani, ithi indoda nina ningibophela icala ela reportwa 2 years ago. Ningibophela icala ela reportwa 2 years ago, which means ukuthi you had 2 years to investigate this case. 2 years to investigate this case. Now seningibophile phela, and ukungibopha kweni kusho ukuthi ninayi evidence yokuthi i-crime ngiyikhomithile, ngithi uthi manje yani i-delay, uthe yani i-delay ayiqale phela i-trial, uthi ayiqale phela i-trial ngoba nina ningibophela icala la reportwa 2 years ago. Nihlaleleni manje i-trial ingaqala, ayiqale phela i-trial, kusho indoda ithi ayiqale phela i-trial. Nami ngithe yabona angithandi ukuthi ngivumelane nabantu abasuke beboshiwe yini, kodwa ngiyayizwa i-point nami ngoba ngempela 2 years ku-investigate 2 years. Thina sesitshela ukuthi umuntu wadubula uTebogo Botjani ngeke asaboshwa ngoba vele South Africa sikujwayele lokho. Abantu bayafa, abantu bayadutshulwa, abantu banjani kungaboshwa umuntu. Bese sitshela ukuthi nje nelikatebogo Botjani icala zoba njalo, kodwa ke bambopha umuntu. Now uthi yena now ningibopha kanjani, nifika ningibophe bese nithi ni investigateani ngoba phela leli cala lavulwa 2 years ago. Lavulwa 2 years ago leli cala. Now usho kanjani ukuthi uyangibopha ngibophela icala ela reportwa 2 years ago bese ngithi mase ngihlele ejele bese uthi uya-investigateani, kusho indoda. Angithandi ukuthi ngithi ngiyavumelana nale ndoda, kodwa ngiyavumelana nayo nami ngoba phela imali yama-taxpayers le emoshwayo ngempela. Nimbophile, yabo, nimbophile ngithi 2 years ni-investigate akusheshe phela, akusheshe. Indoda kithi akusheshe, ibhizi kabi yona, akusheshe, uyabona. So yilezo zinto-ke ezuthu abakhuluma ngazo, but number 1 indoda ifuna amawashayo, otherwise kuzosuza ufudu. Number 2 ithi indoda alisheshe leli cala ngoba amaphoyisa have had enough time to investigate. Okay, now you guys, u-Athlenda Mathe lo hlezi nje njalo ecomment kona wonke ama-case, yabo, uthi u-Athlenda Mathe yena hayi ayikho ighost la, uyabona, ayikho nje inkinga lana. Uma ngabe indoda ithi ilahlekelwa amawashi, yabona, ithi uma ngabe indoda ithi ilahlekelwa amawashi, ayenze njengoba kuhleze kushiwo kuwo wonke ama-South Africans, ngoba wonke ama-South Africans uma ngabe ulahlekelwe yinto ubona ukuthi kune-crime committee kuye kuthiwa go to the police station near you, yabo. But ngathi hawu kodwa Mathe phela iboshiwe nje indoda,
u-Athlenda Mathe uthi angazi bazobona nabo benza kanjalo, kodwa uma ngabe uthi wena kune-crime eyakhomitha against you, hamba uyovula icala, then we'll take it from there. Yabona, uyazi-ke nawe ukuthi i-SAPS mayithi will take it from there, you might as well kodwa uye ekhaya nje uyoyilalela, ngoba u-take it from there, you know, as good as ayikho nje into ezokwenziwa. Uyabona leyo nto. Asazi-ke guys, ngoba mina kuze kube manje i-TV yami abangena bayithatha eMaritzburg ngilele ney'ngane zami bafika bazothatha ama-fingerprints kuze kube manje basebethi ngibafonele makukhona engikuzwayo, ngizokuzwa bathi ngibafonele makukhona engikuzwayo. Ngathi mina ngizokuzwa kanjani okuthile uma ngabe mina ngithe ngilele abantu bangena bathatha i-TV ngangabezwa. Manje yini engizoyizwa ngoba bangena bathatha i-TV ngilele ngangabezwa, kodwa manje bathi ngibathinte makukhona engikuzwayo. Ngizokuzwa kanjani ngingabazwanga beyithatha i-TV? Uyabona leyo nto. So-ke bathi-ke take it from there, they will take it from there. Indoda ayibikela amaphoyisa ngamawashi, and then-ke uyabona, engazi ukuthi kodwa into esolisayo ukuthi ngenkathi uyabona ngithi ngenkathi kuyiwa kolanda impahla nani bayabuya barekhodi ukuthi sifikile emzini wendoda sathatha 1 2 3. Engazi ukuthi angazi noma mina engasi-understandanga yini isingisi, kodwa engazi ukuthi mabebuya barekhodi ukuthi amawashi bawathathile. Kodwa manje mase kubuza ukuthi apha amawashi phela siwabuyisele endodeni ngoba asifuni ukufa. Asifuni ukufa, lethani amawashi endoda siwabuyisele. Amukho oshoyo ukuthi aphi la mawashi, uyabo, basho kanjalo ukuthi amukho oshoyo manje ukuthi aphi amawashi, uyabona. So yile into edidayo-ke manje ukuthi-ke ngempela-ke manje athi mayethathwa efikwe record kwaseshonaphi, kodwa ngithi mina unesibindi umuntu wawathatha lawo mawashi. Akakusabini ukufa, akakusabini ukufa. Anyway guys, akumina ngisho lento lena ngoba mina bonke labantu abathobekile abahlonipha umthetho womphakathi, le ndoda nonkosikazi wayo abantu nje aba-right shem bayasukelwa nje naye nje uTebogo. Hayi sengikhohliwe, angikwazi phela ukukhohlwa le phathi. Angithi niyayibuza nani ukuthi ene lo wayesedutshulelwani ngempela, lo nalo bahlangana kanjani, lo wayethandana nendoda kodwa kuthiwa before athandana nendoda lo nalo babangani. Uyisize-ke uma ushadile nje ungabi nomngane oyi-influencer, cha. Lo nalo kuthiwa babangani, uthe esuka lo wayethandana nendoda. Akwaziwa-ke noma mhlawumbe indoda yayisivala ukuthi lo angatholi, kodwa futhi lo useboshelwani. Uyabo leyo nto, mhlawumbe ngenzeka ukuthi lo wathi mayethola wathi enza okufanele ngalo, yabo, kodwa kuthiwa lo nalo they were friends, and then lo wasethandana nendoda. Angithi phela nithi nina it's better to die in a private jet. It's better to not die in a private jet, to cry in a private jet, to cry in Sandton, to cry in what? Ama-consequences okukhala eSandton wonke lawa. Uyabo leyo nto. Uba ekhalela emjondolo nje abanayo inkinga manje. Uyabona leyo nto. Kusho njalo. Like ngishilo ngathi ngisazosenza le story nge-English ngale kuNtando Mdletshe. Ngifundele kahle sonke. Yabo laba bane-English bazobe sebeya in the comment section-ke basitolikele bese bayangitshela ukuthi ngisitolike kahle yini mina le story, kodwa nje ngesiZulu sihamba kanjalo. Sihamba kanjalo abasikubebunda basho kanjalo. Uyabona leyo nto. Ngiyabonga-ke. Bye bye.